igama lami uSamkelisiwe Jafta. Ngifundele eShepstone from grade 1 to grade 12 ngifundele eShepstone, then la sengithi nje sengifuna ukuyofunda into serious ethanda mina ngahamba ngayofunda eThekwini la sengifundela khona ukuba pastry chef e-International Hotel School eThekwini. But ngifunda ngisebenza ngangihlezi nginalokho ukuthi I want to start my own company. Ngangihlezi nje ngangena ku-industry ngazi ukuthi mina ekugcineni ngifuna ukwenza inkampani yami. So kahle kahle mina ngangifuna ukuyokufundela ukupheka. So I became a chef. But ngathi sengisebenza and then I fell in love with baking. So ngasuka lapho ngasungula inkampani yami that I have today, uSamke the Baker. So ngaqala kanjalo ke, but it wasn't easy. Ngaqala ngabuye ngaphindela ngayosebenza futhi ngoba yabo kunzima uqala inkampani, I don't wanna lie. And when you have that security of uyazi ukuthi month end khona imali engenayo uyathusa kuyasabeka. But ngasebenza kancane eThekwini, I worked 10 for Chepstone, I also worked at Richards Bay, and then 2019 ngathi it's the year ngayiqala inkampani yami that I still have namhlanje. I specialize in custom cakes. So when are your baby showers, your weddings, your birthdays, your class cupcakes, that is me. Ngenza amakhekhe akanjalo. So uyafika kumina ungitshela ukuthi this is what I want and I bring your vision to life. So that is who and what I am about. Okay, nga-apply, I think just before i-COVID, kwafika i-COVID, things slowed down. Ngezwa through a friend ukuthi okay, kune-funding that's available. Kangade ngizama futhi uku-apply, but izinto zingake kuhlangane. So then I applied, ngayithola i-funding, I think just during COVID, ngayithola i-funding yangisiza kakhulu, I would say, because esikhathini esiningi bosungula ibhizinisi awubi nama-investors, uqala nje from scratch unganalutho. So having that funding izokwazi ukuletha ama-resources, ukwazi ukubrancha wenza ezinye izinto, because now awusekho focused on just purely making money. Uyakwazi ukwenza imali, but also now usunama-resources ukwazi ukuthi to tap into them to grow your business. So that's what I did, and i-funding yangisiza kanjalo ukuthi ngikwazi ukuthola izinto, equipment, bigger equipment, resources, ngakwazi ukuthi ngidlodlabalise i-business yami. Ngiyawenza amakhekhe specifically for ama-birthday, ngiyawenza amakhekhe for umshado, ngiyawenza amakhekhe baby shower, I do ama-cupcakes, ngiyawenza amakhekhe omngcwabo ezabantu besho, but nje for any other function njena. So your scones, your muffins, ngiyakwenza na konke lokho. I think I'm a very creative person. Okay, siqale la ukuthi ngihlezi ngithanda ukupheka, but ngathi sengingene phakathi sengisebenza, or actually during my practicals ila engafunda khona ukuthi okay, i-pastry kanti isabaleke kangaka, there's so much more to baking a cake than just uflour, amaqanda noshukela. So ngaqala lapho ngangisebenza eLangeni Hotel as a pastry chef. So ngaqala lapho ukubona ukuthi okay, I actually love ukubhaka. Kune-science behind baking, but there's also creativity. Kanti ngumuntu mina ngizothini, I'm very meticulous, ngiyaplana kunje, and i-baking science. I think that's i-personality yami iyaclicka nalokho, and also ngumuntu creative. So ukwenza i-cake uyayidinga i-creativity to do i-cake. So and vele ngangihlezi ngangena in the industry ngazi ukuthi mina at the end of the day ngifuna uqala inkampani yami. So it felt natural. Yabo, ngafunda ngifane ngikufunde ngoba futhi ngiyakholela ekutheni bufuna ukuba in business ngento ufana uyazi ngabanzi. So that's why ngasithatha isikhathi sami ngasebenza ngafunda ukuthi wenziwa kanjani in bigger industries, in bigger industrial kitchens before ngisungule inkampani yami. Kwi-Department of ATR ngiyabonga kakhulu. I-funding yenu
helped me kakhulu ebhizinisini yami. It opened doors, ikwenze ukuthi ngikwazi ukuthi ibhizinisi yami ikhule through resources engikwazile ukuprovide to me as a Samkela the Baker. So I wouldn't be here kulezinga engikulona without the funding that I received as well. My future plans, I've always wanted to have a cafe nje, smallanyana cafe, edayisa amakhekhe amnandi, ungakwazi ukuyisa umuntu wakho for a date, come with your family. So that is the end goal for Samkela the Baker, ukuthi abe nendawo that is a cafe, azokwazi ukudayisa amakhekhe amnandi eShepstone yonke, but as well as iqhubeke ne-production kitchen, usakwazi still ufika kumina ukuthi, you know what, I need a cake that's A, B, and C. So best of both worlds, that's the end goal and the end vision for my company. Okay, umuntu ongidingayo angangithola ku Instagram na ku Facebook @Samkela the Baker. Ila ngitholakala khona. Yes, I'm definitely the next billionaire. Thank you.